hayi bafethu lento sensitive yabo, and at the same time kuzomela nginiphendule nonke bhakani ngoba ngiyabona ukuthi uma umchazela I understand lento yabo. Baningi nje bayaphoseka, abanye baphoseka ngesihlathi esibhedayo yabo. Mina bengizama ukuchazela abantu ngendlela eright yabo. Yabona futhi baningi abantu ababoshiwe emajele, baboshelwa amacala abangawenzanga. Baningi abantu abadonsa life ngama false accusation ama rape abangawenzanga yabo. Abanye ngithi mhlawumbe bekubangwa imizi nodadewabo, udadewabo wabeka wafakile into umuntu enganeni wabuye wayemaphoyiseni wathi ingane ireshiwe, then amaphoyisa into enjalo wayikhuluma usukuzoboshwa umchitha yabo. Omunye ithekini mhlawumbe kade bekhiyana grand yabo, kodwa yazi ukuthi noma wengane emva lokho ekseni ithe wena hlukana noma wengane anqaba umjito emva lokho ithekeni ihambe emaphoyiseni ihlepula ingoba ithi reshiwe ingareshwanga. Omunye ahambe nabangani bakhe bafe berape ingane nakaxele kuthi urapile yabo. Ungasiwona amacala erape even nawe emameda maningi abantu ababoshelwa amameda abangawenzanga. So ngithi mina ke angithi uliphikile icala enkantolo, kodwa ngokuthi ufakazi oyi-alibi yakho ayikho right ekugcineni agcina icala lenze njalo likuhlakazile or ofakazi bagcine befakaza against wena, ufakazi bavuna umshushise kanye nofaka nomseshi kanye nofakazi kwagwetshwa wena ngecala ongalenzanga. Ususejele ke manje ejele uzama ubhale aphili inqabe. Shuthi wena usena ama options okuphuma. Shuthi option manje usuzophuma ngani ngokuthi wena uye kwi-parole board. Mawudonsa ulayifika kuneminyaka ethile ekalelo ukuthi once wasave isikhathi esithile esigwebeni sakho nanoma imuphi umuntu, once wasave isikhathi esithile usungakwazi ukuthi uye kwi-CMC yabo lona, uye kwi-CMC submit into zakho, ithathe into zakho ziyise kwi-parole board, from parole board impahla zakho into zakho ihambe ze kwi-NCCS ePretoria, uminister bese yabheka ukuthi ama recommendations athini. So before ke wenze wonke lama processes uzobona ama psychologist, uzobona ama social worker, uzobona ama case management officers akhona la ukuthi wena uyiphethe kanjani, yonke leyo nto, wonke ama rehabilitation structures akhona ngaphakathi ejele. So ngithi mina ke ngalesikhathi usiwenza lama programs lawo, angithi kuna lento ekuthiwa iRJ ngishilo ukuthi i-restorative justice webhala incwadi, ukuze ungalokhu ubambezela wenza izinto eziningi yabo leyo nto lokhu uphikana necala. Ngithi waliphika la kuhlule enkantolo, wazama ukubhala iappeal kwakuhlula, la usune option yokugcina manje kufanele uphume ngayo. Ngithi mina manje ulivume icala lo baba, ngithi mina ngingaprefer ukuthi alivume njobe eliphika lapha kanankinga ngoba vele yena ngaphakathi uyazi ukuthi akalenzanga, kodwa ngithi deep down noma ngabe kuthi uyazi ukuthi awulenzanga manje ulivume ngoba wena i-aim yakho ufuna ukuphuma. Ngithi and the more lokhu uliphika labantu labo yakubona bakubhala njengomuntu okushuthi wena awurehabilitatekile kahle, shuthi wena usenama possibilities ukuthi usengari offend yabo. So malifika ifile lakho lapha kuminister, uminister akakwazi akaza kubona yabo. Uma ifile lakho mali yakuminister lapha NCCS abakuboni usukungekho wena, noma ngabe kuthiwa wena usugugile bayakubona usenabo umngozi, kodwa labantu abalapha basuke bengakwazi bona babuka into ebhalwe phansi. Lo muntu uyaliphika icala, lo muntu akekho remorseful, lo muntu utshengisa ungaxolisi kuma victims, akayisoli ngecala. So back to a jail 2 years further profile, akazama ukwenza psychotherapy, uyenze le psychotherapy still usaphika icala. Bazo lokho bekucinde belokho bekedela labo 2 years, mhlawumbe kube walivuma leli cala labo 2 years sebe edwe mhlawumbe abawu2 noma abawu3 ngabe egcineni waphuma kushuthi wena usu 6 years esigwebeni sakho ngani ngokuphika. Kanti kube lento manje wayivuma vele ngeke ikucindezele ndawo ukuthi uyivume kuma social worker nama psychologist yabo leyo nto nabo ma parole board yabo. Into ebalekile ukuthi wena enkantolo waliphika and wayibhala iappeal waliphika, mawuphuma ngaphandle ke mawukuthi usafuna ukuchallenge uphinde futhi ulichallenge lelo cala ngendlela ongalichallenge ngayo usebenzisa abameli o noma imapha ama resources anawo. Icase yami lapho kuphela, but ke ngokuthi nina nizwani nokulalela yabo, kube ngathi umuntu ukhuluma kakhulu or umuntu uyaphapha. Kanti sometimes la bafethu ezinye izinto sa educateana saqwashisana, uma find out kunomuntu wakubo odonsa life la yabo ongaphumile. And futhi ngibe specific la ngathi angikhulumi ngezinye igwebo
ungangitsheli umuntu wakhe udonsa u15 anginandaba nawe, ungangitsheli umuntu wakhe udonsa u20 25 angikhuluma umuntu odonsa ulife la, yabona leyo nto. So ngime lapho, so ngiqedile ngalento engizama ukuyichaza. And mfethu ngicabanga ukuthi mhlambe ukunyeke ngoba manje angibashayi ngisho live, yabo lama replies nje sengiwenzile enough ngizama ukuchazela abantu, but I know ukuthi sometimes abanye abafethu ezizinto bafuna ukuthi baze bechazelwe ka20 ukuze be understand ngoba asifani indlela esicabanga ngayo la, yabo. But mina bengizama ukuqwashisa abantu, but mawubona ukuthi wena ke sebenzisa le platform mhlawumbe ukuzongithuka or uzongivezela inhlamba zakho nokuthi mhlawumbe ubone ngazi ukuthi mhlawumbe lela khehla mina angizwile, mina ngiyazwelana nalela khehla, ngiyasadla isimo elibhekene naso, yabo. But bengithi specific bengikhuluma ngalo ukuthi if ever ukuthi don't life anginendaba nezinye ikhwebo, qedile ngalento engisho bafethu, yabo. Lokho ngichaza yabo leyo into eyodwa, kodwa umuntu onezindlebe othanda ukulalela lento uyoyithatha ayisebenzise ndiyomsiza, kodwa isilima ke sifuna ukulokho esizoveza ukuthi sona sikwazi ukuthuka inhlamba, sona sikwazi ukuphikisa abantu la, so lokho esiphikisana nami nje into engayindawo.